Ayukumele uyibuyisele shukela. Kanjani ngiyibuyisela kanjani ngoba bheka ingxela manje seyisebenzile. Hayi malume Rishi ungazusondela ke sekuyalunga. Safuna ukuhlanganisa usosebenzisa amapha amathulusi la. Imali amushanga, yabo? Imali ngikhombisa. Oh, nasi lesi ngihambile ngakho esikoleni. Ngase ngayiphumelela nje umthwalo omkhulu. Kulesikole salalithi. Sengikwaziyo mina ngomamlifa. Wanele ukuthi ngazi futhi ngibone ukuthi uyena umuntu osifazane engakhaya naye. Ngakho ikhaya ngivusa umuzi kababa naye. Hayi-ke. Ngizofisa ukumbona. Awu kahle kodwa ubona ukuxola phela nawe. Ngizexola nomsana. Awu. Wena maqhikiza. Uqala hamba. Yela, asinaka lezinto ngizolungisa ngizozikhanda mina lesi simo. Hola, ekhaya. Hayibo. Hayibo. Yindawo amaphakathi asephinde asigixabeza izinto zakhe sesemgangathweni yini? La Ngiyadlala. Ezaba lezi zinto. ekhona ubhutwa la ezantsi oyeza ubhutwa la ezantsi. Impela. Indaba kahle. Hayi ngahle mina. Ngahle ukuthi nje phela lo bhuti lo wasezantsi uthi akulezinto angiyilungise uyasidinga kusasa manje ukuphuthuma mbijana. Ayikho inkinga athi ngakuphazamisike nami. Vele nami ngisamele ngiyofunda. Oh, la kulungile. Hayi ngiphuthuma. Ngishiseleni iphepha malume ngiyosebenza. Yeah. Ngikhipheni nenyanya malume ngiyosebenza. Amalanga wafani. Angeke siyekuzama siyophumelela kusasa. Amalanga wafani. Angeke siyekuzama siyophumelela kusasa. Amalanga wafani. Yini? Kiwa tatsiba ka wena. Ubatla utsibani? Hohle sika siyalitho. Uza-ke ask me ngesilungu. Ngizokutshela anginamfihlo la. Tatsiba hohle. Ngibehlala la kancane. Ngiyalabo. Ya, ne. Bona hala ka renta hona le tsitsi e kgolo mona ho wena. Ke bona ka tsela o ntshwereng ka yona. Awu. Awayamsuqaka umalo ndoda le. Hayi ngitshela. Mase ngitshele nje izinto ayezenza ubaba ukare ngibuka maka. Ayahle umamlevu ngiyakutshela. Elori yena ona lona lapha mona Gauteng lo ka tsamani lo Eden. Hayi, ayigoli umndeni wababa. Hayi ngicabanga. Indaba buzelana. Ke shopela ka hore le tlamele le hlokomele mohopolo wa hae. Na ha ona motho ka etsang ntho ka ntle le wena. Sanda sami. Ayi. Amaduku khona lo mndeni lo singawazi wagumethe. Ngicabanga izinto ezifana nje ubaba ngasekho nje uthi wasahlangana nabo. Yeah. Ukuhlangana nomndeni wami. Wow. Ngana motho njulitseng hore batho ba hagumete. Ba khahlisa haholo. Jwale nna ke batla ho bona ntho ba buang ka yona ke. Ala sibashiye kodwa laba bagumede ngoba ngiyazi ukuthi uhlangana abantu bayaduma. Awu, ngajabula uzofa. Ngubani? Awu. Ngoba phela uyintombi yami engiyithandayo. Kanti futhi nje ngimtshela nomalume ukuthi mekufika la kuwena. Serious angakanani? Uhlalosa ini? Uhlalosa ini? Oh. Ana-ke ngenze kahle. Wenza la. Guqu emoyeni, guqu hafu. Etha la izandla zakho. Ngizama ukuyisho la sithando sami ukuthi ngibadla unyala. Ngibadla wena ube umsatwaka. Esalento. Ka ona nona mhlomongwe yaphakisa mhlomongwe tatile beyimsanyanyana. Wemamlefa. Angizezodla amasicosi mina lapha. Ngiyakuthanda. Izwami yonke. Ngifuna ngisho ngesuthu ngiyawurata. Asabene kunana ona mhlomongwe ka nka nako re tsebane o ntse be seqosa ka ke tsebe sa hao o ntse be gona ke ratang ke tsebe lona gona o rata eng yabo lo nako leyo.
mina nawe soba nempilo yethu sonke sobabili sibe ninakho futhi mina nawe sazana Sandezi. Hayibo. Mahlasi, Sithando sami. ukwalala kodwa? Hayi, anginalanga kona kodwa phela ngisafuna ukuqedela la into encane nje. Uzwa nje emsebenzini ungazulala. Hayi, ngizosho ukuthi hayi ngiyagula. Ngizolibhala nje. Imaki, uqonda ungitshela ukuthi wena ukhetha leli toho lakho laseceni nomsebenzi wakho ngempela? Sithando sami, umuzi phela uya. Manje awuzuyibambani? Hayi la ile ikhehla leli sisebenza nalo lapha ngiqiniseka ukuthi lifuna nje ukuthi ngiliphathele amagweni. Hayi ngeke. Njengoba kade ngisho ke sithando sami ukuthi hayi umuzi ngiyazi ukuthi uzongizwela la. Defele ngiyenza mina nje kusasa emsebenzini ngifuna ngisebenza ngokuyikhandla ngiyusa amasokisi. Ngiyakuzwa, kodwa ngicela Mahlasi singayithosi silahlelo khona ngongekho. Hayi kuleya sithando sami awungeke ngilahlele umsebenzi mina. Uqhubeka uyogiyama inkinga. Basho bathi nokhumbula. They were right. Says that I'd be miserable without you. Hayi ke ngiyayiqala le. Mana lapha mncane ngiyaklina la. Nguwe lo. Hayi cha lento kazi special bo. Awu, thini mamncane eganga. Sofa silahlane wami lona mamncane. Yo, Phela ngifuna nje namhlanje ngifika la bona cha. Mina olungise yonke lento. hayi cha ngiyakuzwa. Manje ushoshosho ukuthi ufuna ukumintroduce lo sisi kulomndeni. Ngisho phela ngoba ubhuza qheqhe, hayi angeke avuma ukuthi ulethe omunye umuntu la, so ushoshosho. Ngabe phela ngimethula kumalume ube bengenazo isiqiniseko. Into engiyaziyo nje mina yena umuntu lo uqhitha impilo yami nayo yonke kodwa mancane. Emaphela. Ngizashade. Lalela, ufuna ukizwa le. Ngithi mina ngixwayise ngoba uzaqheqhe unenkani ngendlela emangalisayo. Kwasamina yabona uFinus. Ngiyamnyonyobalisa uyabona. Hayi mama mancane. Phela u-ex-husband wami kuphela amaziyo. Uyabona? Mancane. Bushadile. Buti. Bona malumekazi. Baba. Kanhle kancane. Klina wena mshana. Malume, ngizoklina bani mina clean mina. Ake nisho. Nithi bese nimtshelile lo ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi ulethe intombi la kulomndeni. Hayi ngichazeleni impela kodwa waphetha ngokuthi ufuna uzomethula la ke. Oh hayi, mina nje ngibona ukuthi ngathi bayashesha kakhulu. Hayi bandla kodwa kuyancomeka ngempela. Kuyabonisa ukuthi usabela ukhuliswe kahle. Nanokuthi nje uyayazi into ayifunayo. Nango baba wakwami wathi nje qala ukungibona. Wathi nayi incwadi hambise ekhaya bayezo malume. Ngitshela ngomyeni wami. Madoda. Naku namhlanje Hayi, baba. zawushaya. Zawushaya. 30 years wonke sisabambene. Uyake minti. Amashumi amanti. Ashuthi ke mina Mthombeni sekuyoba 40. Ngoba u40 ngithatha ibusiso la kuwena. Hayi. Sawa buti. Sitha. Mirror box. Full autograph. Yebo. Sawubona Sitharara kunjani?
Ngiyacela bandla ukuthi sihlehlise i-interview angakakulungeli. Hayi bo Westha angeke kukhonakale ngeshwa nje lokho akwenzakali ngeke kukhonakale nje. Iclaim nayo sesendleleni futhi ama sponsors are excited about your first exclusive. Nxese sisingeke ngikwazi. Kulungile. Noma engancane Sibali uthi ufuna ukufaka amaphatha sibanayo kulale ngilezi. Lezi Sibali, lezi shukela. Awungazodlala Sibali ibheka nawe. Manzi neoil ayikho into ezolunga la Sibali. La ayikho Sibali. Usatha vele ngilezini. Ngithathe hostel. Shukela. So uthuthe hostel wena. Awukahle sibhekile umthatha kanjani naye uthathe ngiyothutha lapha ehostel. Sikhumbule sasiphanisa siyoshala lapha ehostel. Yaqhuma itransform. Ngitheni? Ngiyazi into engiyenza. Sibhekile awukahle nawe. Nenkinga eningi nawe uzokhuluma la. Yazi kuyimanje la yaqhuma le transformer kwasha zonke lezi zinto lezi. Abathembisa mina laba abantu basehostel ngizozilungisa zonke lezi zinto. Ijive baba. Ijive. Le ijive. Yazi ukuthi ke ngitshele basehostel. Ehostel ashukela. Wala. Hostel. Yo, kube nguwe futhi kuba ngisekho eJosi. Senkingi. Umthumbene. Hayi. Iyo le nkosazane malume bengitshela ngayo isintshontsho inhliziyo yami. Awusiwo malume omdala lo Umthumbene. Ashe ngithabela ukuthi malume. Yeah, sawubona nkosazana. Ashe. Awuswa mme wakhe. Mamncane noWesuthu. Ashe mangwane. Ngithabela ukuthi. Hello. Ashe ma. Uyo ke nos. Hawu malume ayekho omunye. Malume yazi ukhona. Nangu kuhlela lapha. Afuna naye. Malume ke. Wasemana. Malume yazi? Ashe mama lume. Hawu mama lume. Lekai. Mama lume. Rete. Nkosikazi kamalume. Wase wamuhle. Ngathi unompompi. Hello. Ngithabela ukuthi kaofela. Awushileke sisi usebenza phi? Hayibo wena. Sitshele ngisho isibongo sakhe. Usungibuza ukuthi umuntu usebenza phi? Hulukile mama lume. Consultant not financial services. Mika siboko ke wa Hamolefe. Mama suwe wa magalpiela. Sijana se khawila sa khawa mangali futhi lemhlale sangkhini. Alright. Nkosazana ethemba ukuthi asiuhleli lomhlangano lapha namhlanje. Ngoba sekusebenzile usabe. Malume, hawu sombele. Je, hawo jwalo ho hang, ke a o tshepisa. Le teng na le na ga se bueng ntse jwalo. Re tse re tlo di bua qala ho qeta ka ntse tsa lenyalo. King. What? Kishap. Angicela Oh, mama lume, motswalo na o motle ka tsela e makatsang. Hayi lesebeditse. Khawusiqalelekela ubanzi ngosithana. Ngintombazane nje yasenquthu ekhuliswe ugogo. Nanokuthi ke ngizibone nje sengikuba kumabona kude. Hayi nanamhlanje angakakholwa. Ungasikhilela mhlawumbi ngento abantu abangaziyo ngakho. Esikoleni ngangidonsa kanzima. Nogogo wami ke nje wayesitshelile ukuthi ayikushuthi ukhulisa isidumbu. Ngaphinda ke futhi ngakhulelwa ke ngaphezulu kwalokho ke. Nganginesifo i-dyslexia ngithole ngonyaka odlule ukuthi nginaso.
Mhlambe kube thiwa ngasheshe ngathola ngisasemncane. Ngangizokwazi ukuthi nami ngiqede isikole njengazo zonke izingane. Futhi mhlambe ngingakhulelwa ngalesikhathi ngakhulelwa ngaso. Makhe sitsale apha ekutyeni. Ukutya kona kuthetha ntoni kuwe? Yabona ke ikhishi. Hayi yabo ekhishini ilapho engithokoza khona. Ilapho injabulo yami ekhona khona. Ngiyajabula nje uma ngabe kubuthi ngifida abantu mabone besuthi besuthi isandla sami. Yebo. Oh hayi ushukela kuthiwa iflu imenzela mamazawaza lapha endlini. Usho ukuthi le flu iyenza ukuthi angaba amakhosana. Hayi ngisoza kanjani ke mina lo Brarich? Oh kahle kahle lo mfana lo uyangiskema. Shukela uyakuskema. Shukela into ongayithemba lena. Hayi kushukela musuku. Yebo wena ungazongihlanya lo ulungisa iphi inkinga lapha hostel eminyama lonke la uzobheza ungitshela ukuthi ulungisa inkinga. Ulungisa ziphi? Ya Dr. Kodwa leyanto yalapha ne-hostel i-transform yakho nebisivele izoyiqhumela nje. Bisilinde nje isikhathi ukuthi iqhume leyanto leyana. Oh. Ngiyabona nobabili niyangihlangana ngoscam. Rich. Uyazi Yebo wena ngikubuza ngiyakutshela man. Wena umuntu ozohamba uyolungisa le gas lapha hostel. Hayi Rich simsebenzi nje mina. Uhlala phi mfana? Yebo. Ngempela? Yebo bani. Eswini kunjani la eswini? Fika yomnyodo. Yabo ungayibona into engiyibona ngaba ubuza noyibuza into uyibuza ngitshela. Ngicaba lokho ungikhombisa. Paul, Sithandwa, susuke kalokho kulanda ubekwe kuyo va? Ngizobuyela khona manje. Imake but angithi usazoyilungisa kahle nomzimba wami ubuke kumuhle lapha einkundleni. Ya, ngizokuthumelela zona futhi ngibona ukuthi uyithanda. Sami ngicela ungiphe iphoze edumo ne? Iphi kambe le iphoze edumo? Yivle. Uyazi nawe into zakho lezi. Yebo. Yebo Masarara. Yebo Masarara. Ay, vumelekanga la. Esa. Mama Lefu. Oyibuzela nje la ngoba nakho suvele waphahlulukana indaba engaka lapha ekhaya. Ukuthi mina kumele ngiqale ngekunyale kuqala ngaphambi kokuthi Ya ne ke tsere tlo bua ka yona WhatsApp. anje lento uma uthi mina-ke angihambisani naye njengendoda yomZulu ukuthi fanele ngeze ngilinde umshado. Isibekaphi le nto? Athi wena nale nna hore na re pidike dikopo re se ka qeta. Ngisho nini mina manje njalo? No, ke amakala bani ke ntho yitshong ho nna ha ke utlwisise gona hore awuphuma ekhaya wena njengamanje. Awuhlangana nomalume wami mamncane malumekazi. Lokusho uzofuna ukulala nawe mina phela. Ngaphela yakutshengisa inhloso zami ngawo ukuthi siserious kangakanani. Sabelo halo ka ntlo sa hao tsena tsa hao di serious ka tsela o tshong ka yona. Kantlane leta. Ha o hloleha pela ka nna ga itlola ntho e etsang. Ha o ya qoqela. Ngisho sithando sami hawu kahle. Ngizokulinda. Ngoba wena nje. 45 minutes awufuna. Uqadile ke tlamela ke tsamaye. Ka tla bua o founela. All right. Ngiyakratana. Phone. Khuluma nabafana. Awu, into zami madoda. Ukinusi. Awu, uthabajahana kahle entweni isile ngoba bona bamile umshado. Umzalo. Hayibo. Hawu. Kodwa manje nomzala naye wavuma. Hawu. Hayibo, sewuthini ngoba la kakuphingisanga lokho. Usho phambi kwakhe.
Hayi cha ngiyabuza phela inkonto ehlekisayo. Hayi Skoni mina ngibablame nje abashana bami. Nami nje amantombazana kanjeyana ngimthembi neze ngempela. Futhi nje laba bazenza holy hayi igebengu zokugcina. Ezokwalokho futhi umuntu lokho ebhizelindisa umfana wabantu lekhe emlindisile. Jeke usebumisa umngane omunye umuntu. Hawu sothini ngempela ngoba indlela yaziyo. Hayi cha. Cha uthi abantu bafana nayo. Hayibo. Basamhlonipha umthetho kaNkulunkulu. Thina yazi basayikhulumela nje. Mhlawumbe khona esisho. Sayikhulumela. Besisho nje. Asifuni ukuze kuthiwe thina sithe. Nasibone kahle Nisho nje kanjani? Nivumelana ngododi into engekho. Into enazi kahle ukuthi irongi. Irongi imali beBhayibhelini ayishowe yini? Besobuza nje. iBhayibheli liyasho ukuthi inyama iyala kodwa umoya uyavuma. Kodwa inyama yona iyahluleka. Hawu impela. Uke wadla kodwa? Sothi mina ngizothi sidle breakfast. Hawu. Kuyintani leyo? Kahle sisiza umoya wami ubiyeke lento yenzayo ngizokwenzela ukudla mina. Awu kahle bongisa amatasa mina la ungazidlela wena. Mahla sesoxabana njalo. Ngizokwenzela ukudla ngicamba ugeza izandla ubiyeke lento yenza lapha. Nale khapha umuntu azaginga abe imamba. Uthi ngizama ukuvula nomama. Ngicamba ugeza izandla. Uzofa wena indlala. Awu kahle bo awunabo. Yeah, sanibona. Uphi Swiss? Sawubona baba. Sebuzana nami ebusuku. Yawe nathalazi mkhotoyi. Yaswayi. Thula. Wena ngikhuza. Yewe, angukhuzanga wena ukuthi ungangenzi ibhodo lokupheka amanyina imbuzi wena. Ha? Angukhuzanga. Manje lento yenza uyokubhizi bradish umteketisa la. Ngazi ukuthi ukuthemba kanjani wena. Manje usabamba inqomo zami, ha? Wena usala Ngaphosta abafana bami ukuthi kunjani manje anamathawe enkundleni zokuxhumana kwathiwa faka inhliziyo Nabiyekela nokona kaofela sohla ukuthi nomoro tsa ka ha sang hopola lore ke mang. Nna ke tsotsi pele ka phela baka. Akashelo.